Hey, ayayidlala le ntokazi. Hey, Theni menzule wangcola manje. yasiza ngiphuzise. Hey, cishe ngashona. Phuzisile. Ya, ingiphuzisile. Uthetha ukubana le sister pha iphuzise wena kwedini? Hey, iphuzise mina, ngiphuzise baba. Thini makwedini? Hey, sister pha iphuzise wena. Yo nzule uyaxoka man. Jo, iphuzise mina kanti Usuxoka. nginani mina? Ingiphuze, iphuzise mina. Hey, futhi iphuzise wena. Khaniphuzise khehla. Yo, khaniphuzise. Yo, xolo mntasekhaya man. Yo, jonga apha. Unjani mntasekhaya? Yo man, mntasekhaya yo. Nxese man ukuphazamisa apha yo jonga apha man, cela ungiphuzisa man. Nxese sengikhohle sinasebenza. Okay, geza man, sicela la. Alright, alright, alright. Okay nanka. No, hayi wena sister man, andithethi man ungiselise man, ndithetha ngobana ungiphuzise. Kanti futhi wami uthekuphuzise ini kanti? Yayiqonda ke ngoku. Yabo zokuhlafulela isihlama nesiphuphu sesidimdim esidwengezela azongijwayela kabi wena. Oh, thanda kazana thini. Ngoba ungijwayela kabi, into ungijwayela kabi umsila wethu. Cha ungijwayela kabi ungiboni. Cha uyangiqalaza nje shame ngibheka ngethoshi. Oh, nzule ungiphuzisile nje. Kade umiwe. Okanye uthabhe istiki mntasekhaya. Noma kuthiwa ngi-racist, noma kuthiwa ngi-racist, cha uyangijwayela. Ngijwayela isihlama esomiwe Makube futhi. ne-misunderstanding. Asho ukuthi iyona-ke, asho ukuthi iyona-ke, nxese-ke babes, nxese, nxese-ke nje babes uma kuyiyona. Ngixolo mntasekhaya, ayinxamisi man yo. Nxese-ke oh. Xolo. Yini ma, wenze njani? Wasuka Nzule, amanzi man. Nzule, lo mntana awuphuzisanga kwedini, ukuselisile, ukuselisa amanzi kwedini. Ah, ungiphuzisile Eh, mina. wena mina utsho njalo kwapha eqaleni. Yo, awutshingi. Xhosa. The kwedini. Hey.